Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba LukaZulu. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso wethu namhlanje sizobheka izisho. Ziyini-ke izisho? Izisho ibinzana lamagama elisetshenziswa ukuhlobisa nokunothisa inkulumo. Izisho-ke zehluke ngani kwizaga? Izisho aziwona umusho ophelele, ngakho angeke uzisebenzise zodwa emshweni, kanti izaga zona ziwumusho ophelele futhi ziyakwazi ukuzimela zakhe umusho. Okwesibili, izisho ziyakwazi ukuguquka zihambisane nenkathi. Sizothatha isibonelo esisodwa sizame ukusiguqula sisiyise enkathini ezahlukene. Asithathe isibonelo sithi ukucela empunzini. Lesi sisho-ke singakwazi ukusisa enkathini endlule sithi wacela empunzini, futhi singakwazi ukusiguqula sisiyise enkathini ezayo sithi uzocela empunzini noma ngizocela empunzini. Ake sibheke-ke izisho ezimbalwa nezincazelo zakhona. 1. Ukusenga ezimithiyo. Lesi sisho sisho ukuqamba amanga. 2. Ukucela empunzini. Kanti lesi simo sokukhuluma sisho ukubaleka ngenhloso yokuziphephisa engozini. 3. Ukugaya izibozi. Lesi simo sokukhuluma sisho ukuthukuthela kakhulu. 4. Ukufinya ngolimi njengenkomo. Kanti lesi sisho-ke sisho ukuhlupheka noma ukweswela. 5. Ukwakha umkhanya. Lesi sisho-ke sisho ukubukela uma kwenziwa into ethile. 6. Ukwakha uzungu. Kanti-ke lesi sisho sisho ukusongela umuntu. 7. Ukwala ukhwasha. Kanti-ke lesi simo sokukhuluma sisho ukungafuni lutho, ube nolaka. 8. Ukwanda ngomlomo njengembenge. Kanti-ke lesi simo sokukhuluma sisho ukukhuluma kakhulu kodwa izenzo zibe zingabonakali. 9. Ukwaliwa ngumendo. Lesi-ke sisho sisho ukungahlali kahle emendweni. 10. Ukukhetha iphela emasini. Kanti-ke lesi simo sokukhuluma sisho ukubandlulula, uvune lokho okuhambisana nawe. Asibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyayiguqisa.